Ngibingelele isizwe sakithi iNingizimu Afrika yonke, ngibingelele kulo lonke likaMthamiya. UDlubheke lo wakhuzwayo endaweni yaseNquthu eQhudini. Namhlanje ngithi angizodlulisa kakhulu ukubonga okukhulu nokuthokoza eminyakeni ewu4 ngisebenzisana noCause Media. Namhlanje ngifisa ukudlulisela abantu ukuthi bazi ukuthi uDlubheke asasiza ukusebenza ngaphansi kwekampani uCause Media njengoba sengisayine ngaphansi kwekampani iFast and Quick esebenzela ngaseThekwini. So ngizodlulisa nje ukubonga kakhulu ukuthi ngihlezi ngisebenza nezikhampani. Impatho engiyithole kuleya kampani uCause Media ingijabulisa kakhulu. Namhlanje ngingaka nje kungenxa yoCause Media. Igalelo elilenze kimi abaningi bayazi ngesisaphenya izindaba eziningi okuphezulu kakhulu osukwini lwalamhlanje ngoba ngikhuluma nani babukeli nani bathanda umculo wesintu. Ukubonga kakhulu, ngibonga insizwa yakaHlomuka, ngibonga insizwa yakaGasela bafethu enikwenze kimi nobani enomsayina ngaphansi kwekampani uCause Media. Nimphathe ngalendlela ade ngiphethe ngayo mina, futhi engifisa ukuthi abantu bekwazi angixabene noCause Media. Ziningi into zami osazoyibona senziwa ngaphansi kwekampani uCause Media. Kangakube ke ilana yofeni kholwe khona ukuthi akukho ukukhona kwezinxushunxushu. Nethi nje ngoba sengizosebenzela ngase-KZN nekampani iFast and Quick. Ngidlulisa ukubonga kakhulu nje bafethu nalabo abayokhuluma abangakwazi bethi uDlubheke usexabene nekampani lisebenza nayo. Akukho kunjalo. Noma ngabe kuphi lapho esidibana khona sijwayele ukuthi sibe khona nabaphathi boCause Media nisayosibona. Ngifisa ukudlulisa kakhulu abantu ngifuna belindele kuyona inyanga leOctober uDlubheke uyeza nezingoma zakhe entathu EP. Nengifisa ukuthi abantu bekuqonda ukuthi bafethu sisuka kude nomculo. Mina ngifika umculo kusenziwa amacassette kwaye kwangena nama-CD sesibhekile nje endlini. So abantu babekhalaza abaningi ukuthi indaba yama-CD ama-radio wabo awadlala ama-CD, kodwa kugcine sekujwayeleka bayikhohlwa indaba yecassette. Imanje senza indaba ye-EP abantu bayexhaya kakhulu ngokuthi abakhona ukudownload. Bazokufunda ke lokho, siyafisa ukubekwazi futhi siyafisa indlela ukuthi bazise ukuthi kudownloadwa kanjani. So siyacela ukuthi abantu bekwamukele lokho isimo sesiphila ngaphansi kwaso esenza ukuthi ezinye izinto ehlezi zinoshintsho ngoba sicakwa ama-USB akwenzeki lutho. Masenze ama-CD ethothi inengoma eziyi-12 ithi iphumile ithenge umuntu oyi-1 ekhophela abantu abangaphezulu ka-5,000. So iyasilimaza kakhulu lento leyo. Wena ungakujabulela ukubona ukuthi uyithenga i-CD kaHlubheke kodwa abantu abaningi bayithenga emgwaqeni. Lokho kulimaza thina. Siyabonga kakhulu, ngiphinde ngibonga kakhulu kuCause Media olukwenze kimi. Ngiyawaphinda lamagama lukwenze nakwabanye. Ngiyabonga kakhulu ukaHlomuka, ngiyabonga kakhulu Gasela. Inkosi ayiqede. Sabe kwaitole yeah esidlela mashika maskani yeah usidlela mashika